Alright. Nayo i-drawing yethu bese siyidwebile i-front view, sanambarisha, sabuya sadweba i-left view nayo sanambarisha. Okay, ekunambarisheni kwethu ngicabanga ukuthi besizwene sonke ekuqaleni. Okay, istep sokuqala esifike sasenza, sidwebe lo i-hexagon yethu, sadwebe i-center line ekhuphukayo, sadwebe i-auxiliary circle yethu, saqala sayinambarisha, saba no-0 la, u-1, u-2, u-3, u-4, u-5, u-6, 7, 8, 9, 10, no-11, 12 and 0 la. Okay, then sabuya nangapha la ile center line yethu sadweba i-auxiliary circle, ingayithinti, inga-interfere ne-drawing yethu, yabo. Sesinambarishile lapha, sesifuna ukuthatha le number engapha siyilethe ngapha, yabo. Kunendlela yakhona yokwenza, abaningi ngicabanga ukuthi la bafike belahle khona. Okay, asisebenzise nayo i-y-axis yethu. Okay, sine y-axis la, y-axis sayibona ngithi y-axis. Okay, ukuze kube lula ukunambarisha ngathi mina la asikhande enye i-y-axis yethu, nayo i-y-axis yethu enye axis. Okay, sine y-axis le nale. Ngase ngathi mina sesinambarishile la, sesifuna ukuthatha le number sizoyifaka ngapha. Ngase ngathi mina masibuka la nayo y-axis yethu, u9 usondele kwi-y-axis yethu, yabo. Ngapha nayo y-axis yethu, u9 futhi uzosondela kuyona y-axis yethu le ngapha, futhi u9 uzoba la. Sabona ngithi ngaphinde ngabuyela ngathi okay, nayo y-axis yami la, u3 u-away kwi-y-axis, nayi ngapha i-y-axis yami, u9 u-close to i-y-axis, futhi u3 uzoba ngale since away kwi-y-axis, nangu 3 wethu. Okay, sesino-9 no-3 esibabikile njalo. Mase siyabuya, masibheka la u0 uyi-top, angazi noma ngizwakala yini. Okay, masiyimisa kanje i-drawing yethu, u0 uphezulu, like uphezulu, angazi noma niyangizwa, uphezulu, u6 ongaphansi kule silinda yethu, u0 ngapha kule ndawo engaphezulu, u6 ungale ngezansi. So okusho ukuthi ngapha kule part engapha ngaphezulu sizoba no-0 sibe no-6, sesino-0 no-3 no-6 no-9, then emva kwalokho sekulula ukufaka iy'namba ke ngendlela. Alright, sabuye sakhuphula lama-point ethu wonke, cabanga ukuthi sizwene lapho. Right, then step esilandelayo manje sengifuna sizofaka i-curve of interpenetration, sizoyibona ukuthi kuzoba yinto ekanjani. Siyifaka kanjani-ke? Siyifaka kanjani? So ihlisela ama-point ethu wonke lawo, 8 and 10 lo, 7 and 11. Siyabona ngithi sehlisa wonke, athi ngizama ukugqamisa. So ihlisa wonke lama-point ethu, 5 and 1, 2 and 4. Siyabona ngithi sesihlisile ama-point ethu. Okay, lama-point ethu wonke branch pipe mayifika ethinta hexagonal main pipe sizowadropha siwalethe ngapha, or siwatranspose to the other side. Okay, siyaqala-ke nalelo kuqala malifika lothinta i-hexagon, ubani lo? U9, lelo kuqala u9, nangu 9 wafika wehla wayithinta i-hexagonal main pipe yethu, sesiya transpose simusa ngale, siyomhlanganisa nowakubo, akwazi ukuhlangana nongasiwa kubo. Nangu 9 wethu wafika wathinta i-hexagonal main pipe, samehlisa somhlanganisa nomunye u9, nangu omunye u9 la ekhona, bahlangana-ke bakhanda i-point. Kuyezwakala ngithi u9 lo wafika wathinta i-hexagonal lo, samtranspose samusa ngapha, nangu wakubo u9 omunye. Okay, then sesiboka i-point elo 9. Okay,
cabanga ukuthi siyezwana. Alright, sibuye size ku-8 and 10. Nangu 8 and 10. 8 and 10 simusa kubo naye u-8 no-10. Okay, u-8 nangu la siyambona ngithi u-8, sibeke ipoint la ku-8. U-10 uphi? U-10 nangu la sobeka ipoint futhi la u-10 la kusho ukuthi sino-8 ngapha sino-10. Cabanga ukuthi sizwana njani. Sibuye sizothatha u7 no11. U7 no11 wafika wehla wathinta i-hexagonal main pipe yethu, uyithinte lapha ya 7 and 11. Okay, u7 ilo 7 and then 11 ilo 11 and 7. Okay, then ekugcineni mase sizovala ngo6 and 0. 6 and 0 nangu 6 no 0, so umhlanganisa nomunye u6 no 0. Okay, u0 nangu lapha ya u6 nangu lapha ya u0 no 6. Okay, sesiwabekile ama-point kusho ukuthi sesinayo i-curve of interpenetration yethu ukuthi kuyobe kuyinto ekanjani. Okay, sesingawahlanganisa ama-point ethu abe yinto esa-curve since sine-circle nelona ne-hexagon. Ama-shape ayi-2 ame ngey'ndlela ey'ngathi ayifani. Okay, sine-point elisuka la liza la. Okay, leli lizobe li-straight. Okay, siyabona. Then emva kwalokho bese siba nento eme kanje. Okay, siyayibona ngithi curve of interpenetration yethu. Right.